Awu sanibona baba. Yebo. Ninjani? Ah siyaphila. Bengisacela ukubuza ngabe la ekhaya kukwa baba Sulukesi. Yebo yena impela uSulukesi lo okhuluma naye. Lo ohlola umuntu ezeza le othola inkinga yomuntu. Kuyahlolwa ke la ekhaya. Oh hayi ngiyabonga. Usizeni ubani igama? Oh hayi igama lami nguDorothy. UDorothy. Yebo. Oh Dorothy mashinini. Okay Dorothy. Okay uthi singakusiza ngani? Hayi bengize lana namhlanje baba ngokuzohlola. Ngokuzohlola. Ngifuna nje ukuzobheka impilo nje. Kuyabiza ukuhlola la ekhaya ngoba ku 500 rand. Hawu. Uzokhona? Hawu. Mina bengazi nokuthi kuhlolwa ngemali kanti. Kuyabiza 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 la ekhaya. Cha kodwa khona i-offer engingakupha yona. Oh ikhona. Ngiyathemba ukuthi ungathanda ukuyibona. Ngake ngiyibone yini ngabe yini le? Nayi. Hey wo! Ih! Oh Jehova. Ya, khuluma moya. Ayi. Hayi, ayi akulungile, hayi sihlolelana, sihlolelana. Ufike khona wathi phephetha la. Phephetha la. Okay. Thina amakhosi amakhulu, thina amakhosi amakhulu. Khuluma moya. Ah, wathi amakhosi amakhulu uneyinkinga. Athi amakhosi amakhulu iy'nkinga zakho hlukahlukene uyabona? Kodwa kunesiqifiqifi nje la empilweni yakho yabona impilo ayihlangani. Athi amakhosi yabona uma libheke kanje lichaza ukuthi wena fanele uthwase. Hayibo. Eh nofuna nje uze khona la ekhaya futhi uthwasiswe nje uthwasiswe uthwasiswe uthwasiswe. Hayibo hayibo baba. Mina nokuthwasa. La la ekhaya mina nokuthwasa. Ziningi ufuna ukuthwase wena. Hayi cha ngeke. Ngoba athi amakhosi amakhulu angeke ufike kwakini. Funa uqale kwanamhlanje ngoba sibona ingozi yemoto lana sibona izitha ukuze uphile. Hayi cha ngeke angeke angeke ngize ngizothwasa mina la. Kwamanje kwafuneka uqale kwanamhlanje kwamanje uthwase ubaba kuthwasisa akuthwasise. Sengcono ukuthi ngiyithole leyo ngozi leyo angeke ngize ngiyimele. La bantu baloko basidirect basidirect into engekho kanti umsangano. Uzosola mntanami. Hayi sala. Uzosola mntanami. Hey wena. Next. Singakusiza ngani kodwa manje ntambama kangaka? Eyi kuyaphuthuma impela amakhosi bangilayile impela bathi ayikhona la ekhaya akuyo libuyako. Ya, Bathi akuyo impela libuya la kwaSulukesi ngilahlekelwe imoto. Ulahlekelwe imoto. Hayi kwaSulukesi kuyahlolwa lana. Ulahlekelwe imoto. Bengithi ngizohlola ngixolise ukuhlasela nje selintamba. Saki ukubuyisa imoto elahlekile. Kodwa ngoba uwe hathi uzokuzwela mina ngoba singabantu siyabonisana. Khafula la. Khafula la. Khafula la. Nakhona. Athina amakhosi amakhulu, athina amakhosi amakhulu. Ey! Athina makhosi. Athina makhosi. Uyabona ke imoto yakho le. Imoto yakho isisiphithiphithini. Uyayibona imoto yakho le. Ngibona bayigibele. Kodwa ke ngamandla esinawo ngiyabehlisa manje emotweni yabona? Ngiyabehlisa manje. Yabona? Yeah. Ngiyabehlisa manje. Yabona? Makhosi. Ngiyabehlisa manje ngisusa ngisho i-traffic Makhosi. eduze kwabo. Makhosi. Isele yodwa manje. Makhosi. Kodwa ke ukuthi sikulandele yona. Hayi imali encane kakhulu ngoba uwe sifuna nje u-50,000. Hawu 50,000. Yeah. Hawu phela makhosi leyo mali sendlula ngisho nemali engithenge ngayo le moto 50,000. 50,000 nanokuthi uhlola la ekhaya ugqoke isigqoko ngifuna 50,000. Hawu cha ngisuma ukuyibonga la ngomane ngihambela nesigqoko sami ngeke 50,000. Hamba kodwa Hawu ngibabuyisele. cha ngeke awu ngomane. Basale beyigibela ngifuna Awu, baze benze bayigibele. overload iqhume ngisho ama-shocks iqhume iy'pring abayigibele impela-ke beyi-overload ibhashe ngoba unangqondo. Uyasixhaphaza lo. Awasixhapha. Hayi imoto yakhe uyasixhaphaza lo. Ngifuna imoto yakhe ibhashe. Ngcono le moto loyilethe la kimi. Uyayifuna? Ya, Uyadakwa lona. Manje imoto uyayifuna wena unawo 50,000. cha mzala. Hayi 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 thank you. Next. Uyadakwa nawe. Baba, kukaSukesi. Yebo ke kwaba Sulukesi. Usho lo ohlola kakhulu. Yebo. Ohlola intile. Oh hayi. Ya, ikhona impela. Sendaweni right. Hayi uduka. Eh baba, kahle hle bengazohlola baba. Yeah. Bengifuna nje imithi nje eyi-2. Ewu2 khululeka kawukho umuthi esingenawo la. Ungathuka uma uyibona la ingade e-storeroom. Noma imuphi umuthi othi uyawufuna uzowuthola. Hayi kuyajabulisa. Imiphi lowo muthi? Baba bengifuna nje uma angangisiza nje ngomuthi wokuthi-ke ubaba wasekhaya mehambe eshela shela ney'ntombi lezi zakhe. Baba ngathi unamehlo lo baba wami. Ngiyacela nje ungisize nje impela ukuthi ungiphe umuthi ukuthi umenze ukuthi makashela ashelwe i-voice. Oh, mayeshela omunye umuntu wesifazane ashelwe ivoice. Yebo. Oh, isibili. Ngabona lapha emsebenzini, hayi ngifuna ukuthi nanoma ngingekho mhlawumbe ngiyilovele babona ngathi ngikhona emsebenzini. Oh, uma ungekho emsebenzini babona ngathi ukhona. Yebo. Hayi le ifuna siyihlole ngoba ijulile imithi. Awu kafulela. Kafula la. Okay. Athina amakhosi amakhulu, athina ama Ayi. Athina amakhosi. Athina amakhosi. Asuka amakhosi athi uyasidakela wena. Sinawo lowo muthi. Kahle bo. Hayi, Kanjani? hayi hayi. Hawu bakubabaza kangaka abantu. Asinayo lowo Hayi muthi. kahle udlala ngabantu kuthi Asixhaphaza lo. Hayi suka manje. Uthathe lowo mithi thina. Asangane. Uyanya lona. Uyanya. Siyasebenza la. Hayi. Sithela ke. Next.